Ngizohlezi ngisho unenkinga yengane yakuhlupha. Usuyaphuma uthatha bonke bodado bawo, uthatha bonke omakhulu, uthatha bonke omalume, uthatha bonke antana, uthatha bonke nje ubumakazi bonke. Nihamba nithi niye enyangeni niyogcwala isigodlo. That's a bullshit. Because ingane yakho ixakile nje awazi ukuthi iliwaphi. Usodinga ukwazi even songahlolelwanga nje. Seyizolashwa kwenziwe something. Thina ke sizinyanga siye sinizwe nini mase nifikile nje ninyomndini igcwele endlu kanje. Uthola ukuthi kanjela indaba nje yengane enenkinga. Sikuthi kuyadlala la kuyadlala la. Nangu lo. Naye umamele suzula uhamba nani yahleka ngaphakathi ngoba lo kuthina egodlweni akumele ukuthi sixabanise kumele sakhe. Sigcina sakha ngenkani kodwa umthatha bese ive la. No.